Ngaphambi kokuthi senze konke esingako la, ngicela ukukhuleka iNgonyama bayithi khuleke indlovukazi bayethe Hlekazi. Bese ngibingelela ibandla lonke lamaNazaretha. Inkonzo yeSabatha lasekuseni soyiphathelwa umfundisi Mavuso waseKwandini eSingisi. Nkosi ungifuna nakuba ngingazi ukuthi ngizothini kodwa wena Nkosi uyazi ngoba Nkosi okuthandwa nguwe kwaziwa nguwe uNkulunkulu wasezulwini. Ngizocela-ke uJehova onamandla wonke ukuba uNkulunkulu angivumele ngihlabelele isihlabelelo sa-188 engicela ngaso kuNkulunkulu ukuba angiphe amazwi athanda uNkulunkulu ukuthi ngiwakhulume kubantwana bakhe. Amen. uNkulunkulu oyingcwele umise inkosi yamakhosi endaweni esisayo kufanele wena ukhululeke ngoba wena nkosi wena nkosi umnikazi womsebenzi. Bantwana abayingcwele basezulwini sisesabatheni elingcwele. Amen. Sisesabatheni njengoba ngihlabelela nje satsheliswa uthando lukaNkulunkulu phakathi kwethu. Amen. Amen. Ngoba amehlo omuntu wonke okhona la abheke lapha esihlalweni sasezulwini. Amen. Amen. Ngoba umhlaba amaNazaretha ayingcwele uyamdinga uShembe. Amen. Nabasemathuneni abalele bayamfuna uShembe. Amen. Ngoba ukuze bavuke bangene emzini oyingcwele okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga yingoba sizobakhulekela kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu unomusa maNazaretha yini. Uyasithanda. Khonze izinto ezasezulwini khuluma indaba kaShembe. Ngolunye usuku kwake kwaba khona insizwa eyithize ezazihamba ishumayela ivangeli lasezulwini. Kuthe ngelinye ilanga ngase ngibona indoda eyabe seyifika endaweni yakithi kwakuyisiguqo ngaleso sikhathi ngiyomvangela yabo uNkulunkulu. Amen. Kwase kufika insizwa. Lensizwa uma ifika ithi lensizwa ifika lapha esiguqweni. Ngathi uma ngivuka ekuseni ngezwa nginothando lokuthi angiye khona. Ngase ngiyakhona. Iyafika ke lensizwa uma ifika lensizwa ithi maNazaretha ayingcwele ithi njengoba ningibona lapha ithi mina ngiphuma esabelweni eDundulu ithi lensizwa ngiyagula ngiyagula kodwa ngimbonile uShembe ebusuku Wayesefika uShembe sekuyalela wathi mntanami lokufa okukuphethe ngizokuthuma e-Emele uzohamba uye khona ngizokuyalela indlela la uzoya khona uzofika kulesiguqo ozofika kuso ufike ungene khona wathi ufike usinde khona kabonkulu. Amen. Yafika lensizwa Yathi uma isiyikhuluma le ndaba yathi ngibone umuntu wathi yena uShembe wathi kodwa ngizofika ngisindile. Samangala ukuthi hawu kanti siguqe lapha nje sisesiguqweni esingenalo igama uyisiguqo nje uShembe ukhona. Shembe maNazaretha ingcwele ukhona ey'ndaweni zonke. Usibhekile ngeso lakhe lwasezulwini. Akukho ukudinga kulo nkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu. Sahlala nale nsizwa kwaphuma inkonzo yasekuseni kwathi enkonzweni yasemini sase sithi asimuphe isiguqo simbike ezulwini ngoba thina sinendawo uManazaretha ingcwele esibika kuyo noma ungaba necala elinjani elinzima kangakanani kodwa siyazi ukuthi uShembe ukhona. Amen. Ongumkhululi wethu thina mzalo kaDingane noSenzana khona. Owasibutha sichithekile. Yahlala ke lensizwa abangcwele abahle basezulwini. Ithi hayi ngizwa sengiyezwa nasemzimbeni ukuthi kukhona okungenayo kimi. Ushembe uthi ubusisiwe umuntu ugcina isabatha angalungi. Ngoba isabatha lindaba enkulu lungumkhosi wentethelelo. Uma wephula isabatha usuke phela sonile kuNkulunkulu njengoba bengihlabelela nje kuthiwe sonile thina sonke ebusweni bakho sikhonze iy'thixo zethu. Ngelinye ilanga ngangisemsebenzini ngeSabatha shayela ugandaganda emsebenzini. Kwase kwenzeka isimangaliso. Ngithe ngisasebenza khona indawo lapha kuba khona amabhunu ahlale khona wodwa. Athi uma ehlezi lamabhunu eh, eh, edwebe ney'nhlanzi enze yonke into. Kwase kuqhamuka imbuzi. Kwaqhamuka imbuzi enhle. Yathi uma iqhamuka le mbuzi yayeza yasondela yasondela yathi uma iseduzane yangibheka le mbuzi. MaNazaretha simthanda uShembe uNkulunkulu. Amen. Amen. Ayithanda nami le mbuzi. Ngayibuka le mbuzi ayi ngacabanga ukuthi hayi uma ngingabamba le mbuzi le ngizofuya nami ngizoba nazo iy'mbuzi. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu ukuthi uShembe uNkulunkulu uShembe futhi ungamlimi. Yahamba le mbuzi ithi kuphela kancane kuye futhi isondele izikile. Ithule le mbuzi ngibheke uma ngalo uNkulunkulu manazaretha usenguNkulunkulu. Amen. Ngalelo langa ngasinda ekufeni. Ngasinda ekufeni. Kwase kufika ingqondo ukuthi hayi le mbuzi iqondene nami ngoba le mbuzi iyodwa. Ihamba yodwa le mbuzi azikho ezinye iy'mbuzi. Ngase ngiyibamba, ngase ngiyibopha ngentambo, ngayibopha ngentambo, ngayilalisa phansi. Ngaqhubeka nomsebenzi engize ngawo ukuthi lapha ngisemsebenzini ngiyasebenza ngijika amakhona amabili amathathu ngithi uma ngibuya ngiyithole le mbuzi seyikhumulile. Kodwa uma isikhumulile le mbuzi ayibaleki. Ivele nje ihambe khona la eduzane, ihambe kancane khona la eduzane. Eh, ngaphinde ngayibamba. Okwesibili. Ngayibopha. Sengilungele ukuthi ngizohamba. Ngiyoshayisa emsebenzini. Ngase ngiyibopha le mbuzi. Ngajika amajika eh, ngabona ukuthi hayi indawo angizukuyiqeda namuhla ngifuna ukuyiqeda kusasa ngesonto ngoba ngifuna i-overtime. Ngayibopha le mbuzi ngayibamba kwaNazaretha ingwele ngayilayisha ogandaganda. Bayawazi-ke obaba ugandaganda unemoto isikadi ngapha nangapha futhi unemoto isikadi. Ngase ngiwubeka nje ngibeka la imbuzi ahamba nayo. Khuluma ngoShembe uthi uShembe uNkulunkulu maNazaretha. Amen. Uma sinothando likaShembe kufanele simhloniphe futhi simesabe. Sesabe nje nokusondela kuye kalula. Ngithe mangikhuphuka bayazi abazi laphayana endaweni yakithi eMelo, ngase ngikhuphuka ngibheka kulelo kishi abathi kusethusi, ngakhuphuka ngabheka phezulu, khuphuka nayo. Ngithe uma ngiwela idongwana elincane ngathi ngiyakhuphuka, yayisiyehla imbuzi, yehla yawela ngale kwesondo. Yathi uma yehlela ngale kwesondo, ngabanjwa la, kwabanjwa i-overall la emlenzeni, nami ngashona phansi. Kodwa amaNazaretha ngalo uNkulunkulu engiphambi kwakhe unyazi lwezulu, angizange ngilimale. Amen. Nembuzi ayizange futhi nayo ilimale inyatheleke. Ngabuyela ngahlala phansi. UShembe maNazaretha uNkulunkulu. Amen. Uma uthola into ungathi nginenhlanhla. Ngoba lo osuka alahlekelwe uyakhala. Uyakhala ukuthi ngizokwenze kanjani, ngizoyithola kanjani into. Ngathi uma sengisuka ngayilayisha ngahamba nayo, ngafika emsebenzini ngabeka iroli yomsebenzi, ngathatha imoto yami ngase ngichubeka ngiye ekhaya. Yafika yahlala imbuzi. Ungayithathi into yomunye umuntu, into yomunye umuntu ungalokothi uyithathe. Ngithe sengifikile ngelinye ilanga, ilokhu ihlezi lembuzi ihamba la, kodwa uma ihlezi yayehluka kwezinye imbuzi, ihambe yodwa ibhekele. Kodwa uma sekuhlwile iyabuya lembuzi ize ekhaya. Yathi uma isifika ekhaya ngelinye ilanga, sengicabanga ngithi hayi, yabona namhlanje funeka ngiyibulale. Ngathi namhlanje funeka ngiyibulale. IuShembe amaNazaretha uNkulunkulu, ayibonge Nkosi. Amen. Ngathi sengilungisile ngithi hayi, sengikhulumile ukuthi hayi, le mbuzi yami engiyitholile ngizoyibulala. Ngase ngicabanga ukuthi le mbuzi ngayithola ngosuku lukaNkulunkulu, kuyisabatha. Kungenzeka phambi kaNkulunkulu ngonile, mhlawumbe umnikazi wayo uyakhala. Ngathi uma ngiphuma lapha emzini wenkosi ekwandeni, ngikhuphuka ngikhuphukela ekhaya, ngiyofika ekhaya ngithi hayi, namhlanje ilanga layo, ngizoyibulala bese sidla inyama. Shembe maNazaretha uNkulunkulu. Amen. Yavele yathi maziyisukela iy'ngane, ngithi aziyibambe, zibe yavele yaqonda emgwaqweni, yafika phakathi komgwaqo yema, yafika imoto yayishaya, yaphela khona. Yaphela khona. Ngikhuluma ngalo uNkulunkulu esihlangene la ngaye la, ukuthi sihlangene ngoNkulunkulu onothando maNazaretha yini. Amen. Asingazoni, singoniwa, singazoni emsebenzini kaNkulunkulu. Zocela bangifundele incwadi kaJeremiya 17 uverse 7 verse 9. Unothando omkhululi. Oh no. Oh no musa kithi. Oh uyasithanda. Uyasithanda umkhulu. Oh. Uyasifuna. Uyasifuna futhi. Uyasifuna futhi. Ngenhliziyo iyakhohlisa kunako konke, yonakele kakhulu. Ithi-ke le ncwadi efundwayo ubani ongayazi? Njengoba uThixo amaNazaretha aphambi kwethu unyazi lwezulu liyayihlola inhliziyo zethu ukuba asiphe njengokuhamba kwethu ngoba njengoba silapha nje sizofuna isibusiso kuJehova uThixo wethu. Kodwa kuzaba njengokuthela komsebenzi womuntu ngamunye ngamunye ukuthi lapha siyazazi yini ukuthi siphambuka bani. Ngiyabonga baba, inkosi ibusise. Yiloo ndaba efanele ukuthi siyibhekisise ngelinye ilanga. Inkosi enkulu yasezulwini ephambi kwami Yayilapha entabeni zakwaNongoma. Uma ilapha entabeni zakwaNongoma ngase ngibizwa. Ngabizwa eMahasulu. Ngibizelwa ingane kuthiwa ingane eh asisafundi. Sivele zikhale kube zikhale ubuyiyi zikhale ingane zingenwa yipoliyana. Ngakho nomshumayeli uMbuthuma siye ebuhleni. Inkosi yayiwanongoma unyazi lwezulu. Khuluma ngokuthi uNkulunkulu ophambi kwethu uyizinto zonke akabonge. Amen. Ngathi uma ngisengifikile ebuhleni kwakuthiwe kuzoba nomhlangano ebuhleni wabafundisi abangafiki. Sahlala ebuhleni Kuthe mase sizohamba siphindele emuva ngase ngicabanga ngafunela ngafonela umfundisi uNtombela ukuthi akabike le nkinga ezulwini ukhuluma ngalo Shembe uthi uShembe uNkulunkulu asingadlaleli lapha amaNazaretha esihlalweni uthi ubaleke uma uShembe eqhamuka ubaleke sithi kude naye ngoba khona umlilo ovutha kuye ongawuboni wena ngase ngifona ngifonela umfundisi uNtombela ukuthi akangibike ezulwini ukuthi ngibiziwe la emahasweni wangibika umfundisi wayeselibuyisa izwi uthi ke umfundisi uNtombela ubaba inkosi kubusise hamba kodwa wenze kahle umsebenzi wakhe ngoba uzobe khona. Amen. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu inyazi lwezulu ayibonge. Amen. Ngingathengwa Ingathengwa ngubani ezonweni izoni zami. Kuphela kuphela Yena angithanda nginga ngingakazalwa. Ushembe uNkulunkulu baba. Amen. Hayi uNkulunkulu uyazi. Amen. Ngathi uma sengifikile ngoba imoto yami lena encane engihamba ngayo igcwele amafoto yonke indawo. Ngathi uma sengifikile ngayithola iy'ngane ziqhinqile ngaphandle kwesikole zingangeni esikolweni nabaphathi bazo omistresi naboprinsipali babeme ngaphandle bangangeni ngaphakathi esikolweni. Ngafike ngema ngababheka ngababheka ngase ngiyangena. Ngena ngoba sengithole izwi elikhulu engilithole kubaba umfundisi uNtombela ethi uthi ubaba hamba uye kuleyo ndawo uzobe khona. Sembe maNazaretha sizopha umuntu noma sizombiza sithini. Ngoba uShembe uhamba afike la wena ungacabangi ukhona uthi wena wedwa kanti uShembe ukhona. Zafika iy'nkonzo kwafika nezangoma ney'nyanga zawushisa umuthi zenza yonke into ezifisa ukuyenza. Ngangihamba nomvangeli uNhlabane ongasekho nombuthuma wayekhona. Sazithi sathi uma siqala silimemeza legama lonyazi lwezulu sikhuluma sithi nyazi lwezulu sesifikile sicela Nkosi yamakhosi uzibonakalise ukuthi wena ubani. Hayi safika isilwane sasezulwini. Safika isilwane sasezulwini sangena kwaze kwasukuma isangoma esasihleli ngasesangweni sathi hayi yekani uShembe enze into yakhe sathatha isikhwama saphuma esangweni sabheka enzansi elokishini. Ameni. Kodwa sesibatshelile ukuthi yekani uShembe enze into yakhe ngathi ngongena ngakhanda ehholweni elikhulu lesikolo ngakhanda iy'ngane zesikolo seyigcwele ngaphakathi. Wonke umuntu esehlezi phansi ngase ngingena ngangena namanzi engangiwathathela apha khona ikho ikhehle elidala elihlala lapha ebuhleni lase-ofisi ngafike ngathatha amanzi khona ngayithela iy'ngane ngayithela ingane ngachela yonke indawo baphuma oprinsipala bathi asikhuphuke sishone phezulu sakhuphuka esitezi ngoba ngase ngiphethe ushemba ibonga uNkosi Amen. Ngase ngiphethe uNkulunkulu uNkulunkulu ngangena ngathela bajabula abantu ngiyajabula namhlanje Nkosi yamakhosi ngoba endaweni yaseMahasuni eh, babengekho abantu abakulandelayo abathi noma bekhona Nkosi engcwele babekhona ababili abathathu babuye bahlubuke Ngelinye ilanga wayeseya eh, umfundisi eh, uNhlabathi wasondela eh, enkosini uThimo lwenkosazane wayibika indaba yaleya ndawo elaphayana eMahasoni ukuthi inkosi baphenduka abantu kodwa babuye bahlubuke futhi. Wayibika yayisithi inkosi engcwele yasezulwini uthingo lwenkosazana maNazaretha ingcwele lathi akakafiki ozothi uma ememeza inkonzo abantu bangene bahlale esontweni. Khuluma ngalo uNkulunkulu osesihlalweni uthi akakafiki ozomemeza inkonzo kodwa namhlanje uma ufika lapha yana kulela thempeli uthola isimanga ngoba abantu abalapha kulela thempeli angazi ukuthi baqhamuka Babizwa unyazi lwezulu ayibonga uNkulunkulu. Amen. Babengena baphuma abantu bangene baphuma abantu uthola umuntu esehlubukile kodwa kuthe mafika izwi lenkosi unyazi lwezulu sesifike khona hayi abantu namhlanje bayisimangaliso. Amen. Yilo Shembe amaNazaretha ayingcwele wasezulwini esimkhonzayo uNkulunkulu onothando osithandayo. Amen. Babukubheka ubeyimenenja lapha kithi kwamasipala ngisasebenza kwamasipala base bephuma emsebenzini sebemkhipha emsebenzini baphuma Ngamthatha ngelinye ilanga ngamsondeza enkosini unyazi lwezulu nalo lusesihlalweni yabo uNkulunkulu. Amen. Wasondela ubaba ukubheka wayibika inkinga yakhe wayesephendukele ngisho naye inwele phezulu ekhanda sezibomvu zithe we. Uma ngizophuma ngize lapha e, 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 eSwatini uma ngiphume eMelo ngiyayibona le ndoda. Yayibona le ndoda yayisinikeza umnikelo yathi ungisize eh, baba Mavuso uma usifikile enkosini eh, ufike unginikelele ungibike ungibike nami onyazini lwezulu ukuthi ngikhona akabonge uNkulunkulu. Amen. Le ndoda eh, ubaba ukubheka ithe mayisuka lapho ithi uShembe ukuphi ngithi uShembe useswatini. Hey yenza isimangaliso le ndoda. Yenza isimangaliso ubaba uBheka. Wayesethi ubaba uBheka, ngicela imoto yakho uyisondeze lapha epompini. Wafike wathi thelani nigcwalise. Base beyithela beyigcwalisa. Ngize nje lapha ngishelela ngihamba ngamandla alensizwa. Ngicela Nkosi yamakhosi uphi isibusiso Shembe. Amen. Yathi sondezele empompini, sesengisonde ngathi ithele bayigcwalisa. Bayigcwalisa ngazofika kuwe Jehova oyingcwele. Amen. Fanele Nkosi yamakhosi sikubabaze Thixo omkhulu wasezulwini, sibabaze kakhulu Nkosi yamakhosi, ningalibali uNkulunkulu oyingcwele, ingane Nkosi yamakhosi engangihlala ngikhuluma ngayo Nkosi phambi kwakho Shembe oyingcwele, ngiyabonga Nkosi yamakhosi, ngiswele umlomo. Angazi ukuthi ngingabonga ngithini kuwe Shembe. Ngiyalibongela izwe laseSwazini, lizuze inhlanhla enkulu. Shembe wazohlala nathi amasonto amathathu. Amen. Enkulu leyo. Nkosi yamakhosi, ngibika le ngane Thixo omkhulu wasezulwini ukuthi Shembe oyingcwele ngomsa wakho Nkosi nangothando lwakho. Kuyaye ngithi uma kuyisabatha bese kufika ukujabula ngoba baye bathi uma bephuma beye esontweni bisiphuma naye esontweni. Khuluma ngomuntu wayenganawo amathambo. Yayinganawo le ngane amathambo, yasiwa enkosini inyanga yezulu, yathi inkosi inyanga yezulu, wathi ubaba oyingcwele wasezulwini, wathi uyise nonina baphi, wabaleka umfowethu wasithela laphayana elokishini, sasisemzini wakwaBhekiswayo, wabaleka wayishiya nomvangeli uMpanza, ingane isigone umvangeli uMpanza, eyibike enkosini. Bathi ubaba azoba khona amathambo. Nkosi ngibusise. Amen. Ikhona Nkosi yamakhosi namanje Shembe oyingcwele inawo amathambo. Ngiyathokoza Thixo omkhulu wasezulwini ngoba kuyakuthi uma kuyisabatha ngibone naye isiphuma nabaya esontweni bese ngibona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. 28 Deuteronomy. Bantwana benkosi enkulu yasezulwini 28 uDeuteronomy. Wothi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho. Ithi le ncwadi wothi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho, njengoba silapha maNazaretha ingcwele, asingabi ngabantu abavakashile endaweni yaseSwazini, kodwa silalele izwi eliphuma lapha esihlalweni. Amen. Uqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo namuhla. Uqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo. UJehova uThixo wakho uJehova uThixo wethu uyakuphakamisela phezu kwezizwe zonke. Ngakho uJehova sothi uma sesibuyele emakhaya asiphakamisele phezu kwezizwe zonke ey'khona Ezisemhlabeni. ezisemhlabeni. Zonke lezi zibusiso No, siyibusiso eyikhona esizawukwehla emva kwenkosi yasemini sehlele kithi singabantwana bonyazi. Ziyakuza phezu kwakho Ziyakuza phezu kwakho. Uma ulalela izwi likaJehova. Uma ulalela izwi likaJehova. Uyakubusiswa emzini. Uyakubusiswa emzini uma uyinkosikazi. Uyakubusiswa nasensimini. Ubusiswe nasensimini yey'thelo zomhlabathi wakho. Iyakubusisa inzalo yomzimba wakho. Bese lo uNkulunkulu ophambi kwethu abusise inzalo yomzimba wakho. Nezithelo zomhlabathi. Nezithelo zomhlabathi. Nenzalo yenkomo zakho. Nenzalo yenkomo zakho. Nokuzala kweyinkomo nezimbuzi zakho. Nokuzala kweyinkomo nezimbuzi zakho. Iyakubusiswa iqoma lakho. Wobusiswa iqoma lakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Uyakubusiswa engeneni kwakho. Uyakubusiswa engeneni kwakho. Angifundele okugcina uJakobe. Jakobe wokuqala isahluko sesibili ivesi yokuqala. Bantwana abahle basezulwini uma uyiNazaretha uNkulunkulu. Amen. Amen. Kodwa into edingakalayo ukuhloniphana. Ukuhloniphana. Sithandane sisodwa ukuze uNkulunkulu mayingena phakathi kwethu abone ukuthi hayi banothando lento. Sitholile ba. Funda ba. Bazalwane bami, Bazalwane bami, ukukholwa kwenu ukukholwa kwenu kuyo inkosi yethu kuyo inkosi yethu uNyazi lwezulu. ebongekayo ebongekayo Ebongekayo, kuyabongeka uNyazi lwezulu. Kungabi ukukhetha abantu. Kungabi ukukhetha abantu. Uma kungena emhlanganweni wenu umuntu. Uma kungena emhlanganweni umuntu. Onendandatho yegolide. Onendandatho yegolide. Embethe izingubo ezinhle. Embethe izingubo ezinhle. Kungene oyimpofana embethe izingubo ezimbi. Bese kungena oyimpofana ombethe izingubo ezimbi. Nimbheke yena ombethe izingubo ezinhle. Ombethe izingubo ezinhle. Nithi hlala. Nithi hlala. Kuyo indawo enhle. Kuyo indawo enhle. Nibuye nithi kuyo impofana. Nibuye nithi kuyo impofana. Yima lapho. Mana lapho. Noma nithi hlala phansi. Noma nithi hlala phansi. Nithi hlala phansi. Kwesenabelo sezinyawo zakho. Kwesenabelo sezinyawo zenu. Anikhethana yini? Anikhethanga yini? Anibahlukanisanga? Anibahlukanisanga? Abanenhliziyo ezimbi na? Abanenhliziyo ezimbi. Lalelani bazalwane bami. Lalelani bazalwane bami. Abathandekayo. Abathandekayo. UThixo kakhethanga yini? UThixo kakhethanga yini? Abayimpofana. Abayimpofana. Becebile ukukholwa. Kodwa laba abayimpofana into ababenayo babecebe ngokukholwa. Abadlayo ifa lombuso. Abazawudla ifa lombuso wasezulwini. Ngiyabonga baba inkosi ibusise. uNkulunkulu omhle wasezulwini. Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga Jehova oyingcwele. Ufika lapha Thixo omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha uyithatha khona intambo yakho Nkosi. Obuyiphonsele inkosi kimi ukuthi ngikhulume phambi kwakho. Sengicela Nkosi ukubuyisele esihlalweni sasezulwini. Usuku sesabela. Amen. Ngiyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi ngibusise. Amen. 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 Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sikhulu 78. 178. Sizocela umshumayeli uMagagula wakhona lapha ekhaya. Sona lesihlabelelo inkosi ibusise. Amen. Ungcwele. Asibonge. Amen. Amen. Asibheke inkosini. Nkosi. uNkulunkulu wokhokho bethu. Nkosi. Shembe ongcwele. Nkosi. Baba silapha phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezinhle ozenzela zona nsuku zonke. Nkosi. Sibonga ukulala siphila waphinde wasibusa umphefumulo sihlangane nenyama. Nkosi. Noma sizwe sicela ungasibheki. Nkosi. Hlala nathi iy'khathi zonke. Nkosi. Usifundise ukukholwa. Nkosi. Tshengise ney'ndlela othanda sihambe ngazo. Nkosi. Yehlisela umoya wakho phezu kwethu. Nkosi. Senze sibe munye njengebunga lasimende. Nkosi. Senze sihloniphane sithandane ngey'khathi zonke. Nkosi. Bese wenza kuheleze umoya wakho ukuzwana phakathi kwethu. Nkosi. Ubusise ney'godo zonke zengonyama. Nkosi. Ubusise nezwe lonke lakwangane manje naphakade. Amen. Amen.